Eningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona ithi Sijula TV siyakubingelela mbukeli wami futhi siyakwamukela. Namhlanje sinomkhulu Ndilongo uthi khona izinto afuna ukuzazi, khona izinto afuna simchazele zona ukuthi sizenza kanjani la ekhaya. Mkhulu ubingelela ababukeli. Ngibingelele umfaso wasenyamazana. Ukhona namanje nala Sijula TV sikhona nakhona namhlanje siyabingelela futhi South Africa yonke jikelele umhlaba wonke njengoba sowuphethe. Mkhulu namhlanje kunezinto engingazazi. Ngokwe technology namanje siyakhula, siyafunda, nezingane zethu futhi siyayizala sikhula back. Sifuna ukwazi ukuthi eminye izinto zenziwa kanjani manje. Ngifuna ukwazi mkhulu ngespray. Akungichazele kahle ngespray. Abantu abaningi engabeza bekhala ngaso bethi mkhulu wena unaso yini ispray. Sike sasizakala ngaso spray siyasheshisela ezintweni. Asakwazi manje nokugcoba kahle sisheshise izinto. Masenze izinto la sifuna ukwenza khona. Uchaza mkhulu. Wakehla uyabona ake siqale la ispray sihlukene kathathu. Kukhona ispray ekuthiwa ispray samasoka. La uma ukuthi unemuntu othi uyamfuna lo muntu awukwazi ukuthi umthole mhlambe kudala ukhuluma naye akafuni ukukunikeza ithuba. Thola le spray khehla. Usithatha nje uthatha isithombe sakho usifuthela ngemuva isithombe nobhale igama lakho ubhale lakhe kule sithombe ufike ulale kusona ucamele kusona. Kube khona ispray ke khehla leso spray leso esamasoka so800 rand. Kube khona ispray ekuthiwa ispray sasekhasini. Spray sasekhasini ke khehla usebenzisa amazo ekhasini angeke ngize ngisho ukuthi usebenzisa kanjani. Kodwa nje sasekhasini so 3000 rand. Kube khona sika 1.5 kulabantu abathi bagembule efonini. Yabona nje lo muntu uthi mina ngidlala efonini mina. Yawo bethwe yonke lezi zinto lezi athi ilisa sika 1.5 esuke si right for yena. Okay mkhulu ngiyabonga kakhulu. Mkhulu ngijabulela ukuthi uyakwazi ukuchaza. Kodwa insizwa ziyathanda ke ntombi. Futhi kahle lo muntu lesi spray sakho ukuphendula komuthi weinsizwa kahle. Thina ngoba sokugaya nje sokugqula phansi wenza ngendlela ukuthi sifuna ukuthi ubuye ngendlela endala. So nina nibuya ngetechnology. Technology khehla indlela yamanje ukuthi nomuntu ayibonela iperfume nje ayenganaka athi hayi iperfume kanti hayi sikhala kuyena iyo emlethela nje. Isiningi emkhulu kuba khona lento ukuthi ungakwazi uyisebenzisa into. Ngoba uphakathi kwabantu kodwa lo muntu uyafuna ukushesha kusema restaurant manje sihlezi kahle. But ngifuna into esheshayo ngoba nangu lo muntu uselana enangikwazanga uyisebenzisa lesa sikhathi. And akekho umuntu ozothi why you keep perfume yakho edaweni kaso. Mkhulu ngiyabonga because nami nginolwazi ngilifundayo. Kusho ukuthi nathi ake sishintshe mhlambe singagcini simonelana because uyahamba kambe bekhona umona phakathi kwabantu abathu. Mkhulu ngeke ngezokhulunywa ngendaba yebhodwe lemali. Yabona lapho uthinta phela abantu abantu South Africa manje sifuna imali into esiyiphilela siphila imali siphefumula imali silala imali sivuka imali kuloko kushiwa kuthiwa thatha lento mkhulu khehla ibhodo lemali okokuqala nje uma ngabe uzolanda ibhodo lemali khehla kuyaye kufanele uyolilandela emgedeni ngolanda ulandela emgedeni esifike senze nje amasiko akhona wonke bese uyalithatha uhamba nalo ekhaya ufike ulibeke. Uma uzofika uzoza kolithatha khehla fanele ukhe inhlabathi egcekeni la uhlala khona ngabe semqashweni ngaba sekhaya ukhe inhlabathi asegcekeni uyifake ku plastic omnyama we dot beans uyifake kulo plastic ukhe nje ngespoon ungazolayisha inhlabathi uzobuza ukuthi ibhimu uzanele ukhe nje ispoon nje usithele phakathi bese uyasigoqa uplastic uze nawo mawufika nawo sifese ukwenzeleke khehla sikunikeze lelibhodo leli uhambe nalo. Hayi mkhulu uzobona ongazi uyibona umlingo uzobona ongakazi uyibona khehla mawukuthi bawujwayele ukuthi wena uhambe wenze 3 months labor ikhohla ke uphinde uyenze le nto. Shothi uyohlala eDubai mkhulu. Siyabonga mkhulu. Mkhulu ziningi izinto esifuna ukuzazi. Kukhona kunye ukuthi namanje sathi ngiyazama ukubuyisela okwemali. Ake sithinte la khehla ake siphinde sithi ukucecisela umbukeli masikhuluma ngenyoka yemali. Khona inyoka yemali khehla kumuntu osuke eyidinga asenzi ke lento ukuthi uthiwe hambe uvula umgodo uphalazele la yozimile cha khehla siyenza manje ivuke manje uyithatha uhambe nayo ifike futhi ikwenzele lento oyifunayo. Asikhulumi ngento esithi thina sizokwenzela bese lokuphalaza kuze qabuye inhliziyo cha sokwenzela manje kunayo imithi ekhona nisebenzisayo kulezi zinto ezivuze lezi umuthi khehla umuthi ayikho ufuna uqiniseka kuleyo ndawo because ngathi ispray lezi ziyashathi labantu bomuthi umuthi khehla kodwa ke into engiyithandayo umuthi umumixile uyayenza into noma uzofuna lento sokuthi awuyenze but abantu abayikholelwa le nto mkhulu bazitshela ukuthi umuthi mhlawumbe into esefile but ngiyajabula mkhulu so lento
ayinayo inkinga mase ngiyithathile ngoba phela siyayithanda izinto vele siyayifuna futhi izinto singabantu siyayidinga impela. Khehla lami uyabona into esiyenzayo njengamanje ukuthi abantu banezingane banamakhosikazi banemndeni. So mase uyithathile lento awuyibeke ekhaya. Okay. Mase uyithathile lento uyayithatha ufike nje uyigubhele uyibeke nje entabeni. Ngasithi mkhulu leyo nto leyo phakathi kwami nawe mina into ezoyilanda leyo nto ukuthi uzoyibeka kanjani kodwa not ekhaya. Not ekhaya. Hayi ngiyajabula mkhulu ihleke ngicabanga ukuthi imnandi mayinjalo ngoba phela ezinye izinto zigcina sezifuna ukuthi unkosikazi wala ekhaya masimshare mina nawe. Hayi into yami futhi kube zithina sonke simanje mhlawumbe ngesikhathi mina ngisakwazi ukujabula unkosikazi akasajabule ingane asajabule ngoba lento manje ijahathi na sonke la ekhaya. So kuhle mawukuthi into ozongitshela ngayo ukuthi nomuntu olalele nomuntu obukele abe nayo into ukuthi no ngingayithatha le yanto kodwa kuhle ngoba yimina ozosuka la aye khona la ehlezi khona. Hayi ukuthi izoza la ekhaya kuphela into engiza nayo mina la ekhaya into engiyithole lapha umkhiqizo wayo oyimali ngoba phela into esiyifunayo ukuthi sibe rich. Hayi Khehla uyichanile wasisixhosa. Ake sisale sesichaza nje before siphume sichazele umuntu kukhona into ekuthiwa isalamuzi lemali. Isalamuzi lemali Khehla lami lithi thatha u200 rand. Okay. Uyigcobe kuyona lento. Bese uthatha lo 200 uhambe uyothenga ngawo esitolo esikhulu supermarket. Uthenge ngawo wonke. Ngingakunqamlanga emlonyeni mkhulu. Bengizokubuza ngale salamuzi lemali. Kodwa bengifisa ukuthi mkhulu ungalibeki libe sisibukele sonke yabo. Ngoba inkinga abaningi oqinisekile abantu abazovele bathi banalo kanti futhi bayaheka abantu lezensuku. So ngicela ukuthi mkhulu sirole kodwa ibe khona into ekhona. Uqinisile futhi lapho ukuze abantu bakithi bangalimali isalamuzi lemali likhona okwamanje salenza lise promotion lise 4000 rand. Phinde futhi uma ufuna ukuyocela emgedeni umuntu othi ngifuna ukuyocela emgedeni ngifuna ukukhuluma nalamadoda ngiwabona face to face siyakwazi futhi ukulungisela lokho uhambe ekhona uyafona usho lokho okufunayo sikhambise sekhona uyokhuluma hayi ukuthi sokuvalela endlini eminyama uzokhuluma ama voice cha uhlala phansi uhlale nawo la khulume nawo futhi mothi mina ngiyasaba ngifuna ukubabona kulungile siyakwazi ukwenzela futhi bangaveli kuwena ukwazi nje ukukhuluma nabo bengavelanga futhi kusengekhona ukuthi umgedeni kuthiwa umnyama kubonakala lutho cha uzokwazi nje ukubona kahle ukuthi itsheleliya yini nani. So asibonge kakhulu siyazi ukuthi kusekuningi esisazokukhuluma nesazokufunda siyafuna ukwazi siyabantu futhi siyajabula ukuthi silithole ulwazi kunini. Ingaba mkhulu ukhona okunye mhlambe awutholakala indawo nje ucashile abanye amadoda ayacasha afuna ukuyiveza ubani mhlambe yakwazi ukuthi wena utholakale mhlambe eindaweni ezithize la utholakala khona ukuze abantu bakwazi ukuthola isalamuzi lemali bathule neinformation yalo ukuthi lisebenza kanjani. Khehla siyatholakala thina eThekwini inombolo esitholakala 078 3170 554 kumuntu osidingayo akwazi ukuthi asifonele kuleyo nombolo leyo. Siyabonga kakhulu mkhulu.